Viva NFP, viva! Mandla! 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 Viva National Freedom Party, viva! Viva NFP, viva! Rise NFP, rise! Rise NFP, rise! Kula NFP, kula! Kula NFP, kula! Qina NFP, qina! Qina NFP, qina! Phathohlelo siyabonga. Ngithanda ukubingelela umongameli emhlonishwa president. Bingelele isigungu se-National Executive Committee, amalunga e-National Working Committee, ubuholi basothukela i-ad hoc, ubuholi basokhahlamba, ubuholi basenkosi langalibalele. Lo ophambi kwenu uKhumalo Simphiwe obambile. Obambile esifundazweni saKwaZulu Natal. Angiqale ngokubonga umphakathi wakule ndawo. Siyabonga Ward 37, siyabonga uThukela, siyabonga Alfred Duma ukuthi sihambe safika sazofika kule ndawo esikhona kuyona namhlanje. Kuyintokozo kakhulu ngaphansi kobuholi beNational Freedom Party uhamba ufika endaweni uthola ukwamukelwa okufana nalokhu. Nize nishayele izandla, nize nibonge. iNational Freedom Party ijabule kakhulu ngokuhamba ifike kule ndawo. Ngibonge umhlonishwa mongameli nesigungu sakhe se-National Executive Committee. Kuningi ke ngakubonga ngaye. Ngibonga mongameli ukuthi selokhu waba khona ku-National Freedom Party, i-NFP uyithathe, uyibeke kuleli zinga ekulona. Ngiyazi ke endleleni bengekho lula. Kuningi okuvukile endleleni ngesikhathi sihamba. Kepha wama njalo nobuholi bakho wathi sifike la sifuna ukuyafika khona. Sofinyelela la sifuna ukuya khona. Njengamanje NFP isesigabeni la sithi khona siyabona la siya khona. Siyabonga kakhulu mongameli. Sikhuluma nge-NFP la namhlanje etrenda kakhulu on social media undaba mlonyeni. Kukhulunywa ngayo insuku zonke. Mongameli siyabonga nobuholi bakho ukuthi nikwazi ukubona okubi okwenzeka ngaphakathi. Nikwazi ukubona isihlava esibi masenzeka ngaphakathi kwenhlangano. Nilwe nithi lokhu akusi NFP esasifuna. Siyayazi NFP esasifuna. Ngiyethemba njengoba ula phakathi wonke umphakathi wakule ndawo ufuna iNFP enesithunzi, nehloniphekile, neyazi ukuthi ifunani. Ubuholi ke beNational Freedom Party siyaqinisekisa ukuthi sizokwenza lokho, kepha siyodinga isupport yenu nxashana sihambela zonke indawo nihlezi nivela nibe khona. Mhlonishwa mongameli siyabonga kakhulu ngesinqumeni isithathile sokukhipha udadewethu obengudadewethu uMbalishinga nimkhiphe eShaya Mthetho. Kuningi kakhulu akwenzile okubi enhlanganweni. Namhlanje sidivided nje ingenxa yakhe. Ngiyabonga mongameli. Yabona namhlanje buka bonke abantu abakhona la bagqoka izikipa zakho. Sesikhathele mongameli ukubona abantu behamba begqoka izikipa ezingenabo ubuso buka mongameli. Savumelana kwi-first sitting eNWC ukuthi i-rebranding yenhlangano sizoyenza ibe yilento esiyifuna sikuyona. Bese kuba khona ihlongandlebe nje elilodwa elihambe lithi alishingi lona kushinga isibongo salo. Mongameli bekusikhathaza kakhulu lokho njengabaholi beNFP. Futhi ke sijabule siswele wona amagama azinkulungwane esingawakhuluma ukuthi sidlulise ukubonga kwethu. Kusijabulisa kakhulu lokho. Sibonile ke mongameli ngaphakathi kwi-PEC engiyilunga layo nami. Kuba khona udadewethu ophumayo ayokhuluma okhosini abhale nestatement ngaphandle kokuhlangana nobuholi ukuthi njengamanje sifisane njenge-National Freedom Party. Akhuluma amangahlaza athi akaze i-NEC ya-communicate ne-PEC yaKwaZulu Natal. Mina njengoba ngila ngiyakuvuma ukuthi senicommunicate nathi ikhawu eziningabi nisitshela ngokuthi inhlangano isihambe yafika nyela kuphi. Futhi ke ngiyakholwa wonke umuntu obebona mongameli siqala ukulidila unodaba lika comrade osesexoshiwe ngoNovember last year, kodwa size saliphothula ngoMay 31.
So lokho kukutshela ngokusobala ukuthi iNFP was clean, transparent kuyona yonke into ebiyenza. So yilokho esikudingayo ke baholi. Akekho neyedwa esiyombhudubeza. Umuzwa kukhulunywa kuthiwa hayi umuntu wesifazane uyalwiswa. Ulwiswa ubani? Ubani wakwamlwisa? Ngoba konke esikwenzayo sikwenza ngokuthi iNational Freedom Party idingani futhi ifunani. Mongameli angageqa amagula thiwa ngizokwamukela. Thiwa ngizokwamukela ngisho iphephoso kuba kwakho la. Mongameli siyakwamukela ngaphansi kwesifundazwe sakwaZulu Natal umuntu anikezwe ithuba lokuba ayilihole kusuka manje kuze kube iNational Working Committee yahlala ithatha isinqumo. Ngiyalobha ke mongameli, ngiyacela National Working Committee mase nihlala nibuke kahle. Sisifundeni uthukela mongameli kunobuholi ngaphansi kothukela obukhona. Ngimbonile uComrade Sipho umtshala ngisamboni manje osilidela uthukela ahamba noComrade uGodide angisababoni kodwa ngeke ngababona. Siyakwamukela ke kwi-constituency iAlfred Duma ngimbonile uComrade uMamtshali naye nabahola leader nabo ngaphansi kweAlfred Duma. Siyakwamukela, ngiyathemba ukuthi ke ngi-observe ngokufanelekile iprotocol. Mongameli ufike kwi-district enenkinga kakhulu zobuholi beNational Freedom Party eke yaba nenkinga kakhulu. Waze wathatha isinqumo sokuba akube ne-ad hoc ngaphansi kwesifunda uthukela. Nengikholwa ukuthi imisebenzi yabo uyayibona njalo. Angidlulise ke ukukhathazeka mongameli. NjengeNational Freedom Party njengoba usibona singaka namhlanje besingahlelanga ukuba bangaka namhlanje. Sibaningi kakhulu futhi umuntu uthobekile ngeattendance ayibonayo. Kepha udlula ukukhathazeka kulaba begibe ezimhlophe ukuthi bavimba abantu bethu emgaqweni. Sithola ama calls manje namanje abantu bayakhala ukuthi amatekisi avinjiwe nabo bayasatshiswa. Kuyakhathaza ke mongameli ukuthi esikhathini samanje ngicabanga ukuthi sesihlanganisa u30 years wedemocracy. Kepha kusenabantu bamaqembu ezepolitiki abakwazi ukuvimba amalungu amanye amaqembu ukuthi angafinyelela ifuna ukufinyelela khona. Kanti likuphi ilungelo lokuzikhethela? Ubani umuntu osengakhetha iqembu lenkatha lihluleke ukunikeza abantu bala isahlumba amanzi kepha amanzi ahamba lapha? Nalo uthukela. Kodwa buka abantu nawo amanzi mabhakadeni mongameli alandwa khona othukela la ngena khona inkomo. Abanawo amanzi. Kepha banesibindi sokuma emgaqweni bavimba abantu beNational Freedom Party ngokuthi bazikhethele iNational Freedom Party. Bafuna ukuhamba ezinyathelweni zikaNtshona. Bafuna ukulidwa ubuholi obuqotho beNational Freedom Party ngaphansi kwesifinda so uthukela. Mongameli kuyasikhathaza ke kakhulu lokho. Ngiyacabanga umongameli mayise ithula inkulumo yosuku yodlula kulezo zinto lezo. Mongameli siyakwamukela inhloso yomhlangano namhlanje bekuwukuthi uzofikela esifundeni uthukela ngenhlanhla ke ward 37 waba nenhlanhla wahanjelwa wena. Mongameli kule ward our former comrade late comrade Stanley Dladla uqhamuka kuyo le ward. Ngicabanga ukuthi njengoba sila sizolanda amandla kuyena sithi akasihole njalo akasembathe amandla benawo abekhona kubaholi beNational Freedom Party. Umoya wokuthula nobuhlakani uheleze kumalungu eNational Freedom Party bazi ukuthi badingani. Mongameli kunamalungu eNational Freedom Party amasha la ozowamukela azosholo wona ngomlomo wawo ukuthi sesikhathele ukuholwa ngobuholi obungaqondile futhi obungenzi ngendlela. Bathi namhlanje bazonikela phambi kwakho bazoba amalungu eNational Freedom Party bazothatha iskipa baqhubeke bahambe bayokhuluma nabantu bayovota njengosihlalo kwaZulu Natal obambile. Ngiyanicela mphakathi, ngiyanicela amalungu eNational Freedom Party amahle ngomhla ka20 and 21 it's a voter registration weekend. Ngiyacela niphume nonke ngomningi niyo register. Laba bangaregistanga bayo register ukuze bezokwazi ukuvota ngomhla ka4 November ngoba ukuze sikwazi ukukhulula kuyomela siyokhulula ngevoti lethu. Sikwazi ukudecide ukuthi uthukela liyapi. Sikwazi ukudecide ukuthi iAlfred Duma iyapi. Mandla
Mandla! Viva NFP, viva! Viva NFP!